uNkulunkulu akakulonde kubusisi kama kupastor njani nofiki okubalekile nofanele ukuthi ngiba umlandeli ubese-ke usethele inamba kusongo 9 ekuseni 5 ntambama kuma-calls uyafona uyisenze WhatsApp uyisenze ama-SMS. Okubalekile ukuthi uma ungifonela mina uyabingelela uyichaza igama bese usho iphupho kuphela. Awungibuzi igama ubuza into eziningi. Yaye nguThobile wakambatha ngilami emtubatuba ngicela nje ubuza nje iphupho. Charlotte abena no questions asked. Yabo. Okunye uma ubhala ku-comment section on YouTube nakhona bingelela noma cela. Ngicela ukubuza nanje iphupho noma ke sawubona iphuphe 1 2 3 4 yabona. Sibhekela Gertrude Mkhwanazi 4788 ulisabona phasa mina ngiphuphe omunye ugogo engingamazi engipha isinkwa. Nake singakusho 1 ngokujwayelekile uma uphupha isinkwa yini isinkwa bread brown bread white bread yafana. Number 1 ngokujwayelekile-ke uma uphupha isinkwa kuwuphawu luhluma usiphiwa noma usinikezwa ngoba lokho kukhomba inhlanhla kungakhomba nenhlala kahle nempilo enhle futhi ethokozisayo ezofika kuwe. Shuthi unale mizuzu emihle yenhlanhla inhlala kahle eyempilo enhle nethokozisayo ezayo kuwe. Okay. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha isinkwa kuwuphawu luhle uma usiphiwa. Lungabe likhomba ukuthi umuntu osuke ebusisekile noma ezobusiswa ngengcebo noma ngemali eyanele yabona yokusiphilisa. 3 kuyenzeka uma uphupha isinkwa kube uphawu luhle uma usiphiwa olungasho ukuthi kungenzeka usuke uzothola umsebenzi ongcono noma uzokhushula isikhundleni esizoholela kangcono noma umklamo wakho ozowuqala noma uqalile uzokwenzela inzuzo. Ungalibona futhi iphupho leli kuhle kakhulu unikezwa into ewukudla ephupheni. Siyabonga kakhulu. Siwe ni pasi na matulu, kulega uyu Jesu.